Lokhuza hey Lokhuza lalela cishe ngakhohlwa futhi hayi ukuthi cishe ngakhohlwa bese ngikhohliwe nje ngci uxoxela indaba enkulu kanti akufiki yini kimi u-anonymous uthuthunye u-anonymous ya bathi bafuna indoda ayibhakede ngithi ya kuthiwa uyiyona esiyithembayo ngithi mina ya niyithemba ukuthini kuthi hayi kunomuka owavela la mavela lo muka ngathi u-anonymous useke wazama ukuzolungisa lo muka ngoba u-anonymous akekho la iduzane mayibeka udaba kude wathi uyawulungisa kanti laba azobathola benzokwabo lokho okujwayelekile uyalazi udaba lwezinto ezijwayelekile so wasethi u-anonymous aningifunele leya ndoda lephathi ibhakede ngazi ukuthi iyona ndoda engicabanga ukuthi ingayenza lento hayi ke u-anonymous ke ayisifike sibonane ke naye bese ngitshela ukuthi kuna-anonymous nami bakithi u-anonymous lo wesibili angimazi kodwa lo wokuqala ngambona wase ngithatha-ke ethi-ke asilalele lolu daba sahamba-ke siyolalela lolu daba nami ngizokuzwisa njengoba lunjalo asizikwenza lutho njengoba lunjalo ululalele kodwa-ke ngakutshela khona ukuthi selokhu sihlangene no-anonymous lona wesibili-ke uyazi ukuthi hlangana kanjani hlangana ngobuntu kuphela yabo nje i-thread into ehlanganisayo ubuntu ukuthi afike acela ukuthi simenzele lo msebenzi bese uyenzeka bese simnikeza ama-progress report ukuthi sekukuphi manje nawe usungena ekutheni-ke usuyithola ngasekugcineni ukuthi ngoba na i-handover isilana sekuyinto nje la seyihubela sakusha lokho kwangampela kodwa angifuni ukuthi sifike kwi-handover ungabonanga ukuthi udaba lusukaphi awulubuke lolu daba uze nalo mhlawumbe ngizokwenza uvolume 1 kube novolume 2 kube novolume 3 kuze kuzofika la kodwa ngosuku lwe-handover yila nami angidlali-ke lapho nami ngobe ngiqala ukubona u-anonymous angimazi ngijahile kodwa siyaxhumana ngemisebenzi sixhumana kahle kakhulu ngemisebenzi kuyabonakala kodwa-ke ukumbona nami ngoba hey Africa my continent Africa my continent Africa my home Africa the land of our ancestors Africa the land of my birth Africa the land of the Lord Africa we are the son of this soil this is our land Africa ubuntu ubuntu abuna race ubuntu abunabubuzwe ubuntu abunalizwe ubuntu abunacontinent ubuntu across the world ubuntu ukuzwela akunayo irace ukuzwela akunalo izwe ukuzwela okwesidalwa sikaNkulunkulu esingaphansi komthunzi welanga ukuzwela nje okay sise-Afrika sise-South Africa siKwaZulu masikwaZulu siseThekwini amaphethelo masipala omkhulu sise-Claremont lasikhona njengoba kunamhlanje umhla 17 November 2024 silethwe udaba luka-2022 kwakumhla ka-11 kwaku-April iy'khukhula lezo 11 April ziy'khukhula ezadala umonakalo omkhulu eThekwini amaphethelo makufika lezi yakhukhula-ke ziningi iy'bazi abantu abaningi baseney'bazi ikhona inkulumo ethi asikaphumi isibazi ukuthi ayisabhibhi kodwa kwabanye isabhibha baningi kakhulu abantu abalahlekelwa zihlobo zabo nesimo sezulu sangaleso sikhathi baningi kakhulu abalahlekelwa izinto okuzimpahla okuyimizi kwabhubha abanye abanenhlanhla
akwathi mabhubha iy'hlobo zabo bakwazi ukuyithola bayoyibeka endaweni ehloniphekile. Ababa nebhadi abaney'hlobo ezabhubha akwangatholakala ngisho iy'thambo namanje basafunda. Abanenhlanhla akwathi sekubhubhe konke kwaphela konke kwafika omvilivelayo bakwazi ukuthi babakhele iy'structure ezintsha, ngaba ukuthi iy'structure bazakha khona lapho noma iy'structure bazakha kwezinye iy'ndawo, baba nenhlanhla lapho. Bakhona abangabanganayo inhlanhla yokuthi bakhelwe, bakhona namanje abangakabuyeli ey'ndaweni zabo bangakayitholi iy'structure. Kodwa basithi Africa my continent, Africa my home. Namhlanje sisemndenini wakwaDlamini nabo abayizisulu zey'khukhula zango-2022 mhla ka-11 April. Ubaba uDlamini-ke uzosithatha asichazele ukuthi kuyenzekani, yini ayikhumbulayo ngalolo suku. Kodwa nje la sikhona yila kwakunendlu khona yakhe ewu-3 room, yilapho okwaphela khona ngayo yonke into yakhe, yila kwabhubha khona abathandiweyo bakhe. Noma inhlanhla encane abanayo ukuthi wakwazi ukubabeka endaweni ehloniphekile, yilokho kuphela. Kodwa okunye namanje sisavulekile iy'bazi okungazi ukuthi zivulwe ngegetshambazo. Igetshambazo ngobe ngichazela ngelinye ilanga wena ongalazi igetshambazo ukuthi yini igetshambazo. Uma kunesibazi, kunesilonda esinjalo, kusho ukuthi yinto leyo engakwazi ukuthi ivaleke. Asethi Baba uDlamini, Baba uDlamini sikuphi la? Sekuthuleni eWhitebank. Sekuthuleni eWhitebank. Mina vele ngiyibiza ngeClermont ngoba igama engilazi kuseClermont. Le wadi yiphi le wadi? Ward 19. Ward 19. Ikhansela lakhona la. Awusalazi. Futhi awusayi ma-meeting. Vele ngeke uze ma-meeting omsebenzi. Awusayi ema-war room. Ngeke uye e-war room vele isimo asifuni ukuthi e-war room. Cha, liyeke ikhansela. Mhlawumbe awusithathe ngomhla ka-11 April. Yini eyenze ngoba zonke izinto zisuka lapho komhla ka-11 April. Awusithathe nje lapho uze nalo silandise. Sobuza la sibuza khona ukuthi uzosilandisa nje ukuthi kwenzekani. Ngangibuya emsebenzini nginetha kakhulu. Yes. Mangibuya emsebenzini nginetha kakhulu, ngithatha isipedi nami ngigudlula amanzi ukuthi ngingalimali eningi. Ngathi ngisenza kanjalo ngisagudlula amanzi ngase ngizwa ngiba manzi. Ngithe mangizwa ngiba manzi ngase ngiboleka iblanket kubantwana ngithi ngoba basalungisa endlini le ngilala kuyona, ake ngibe ngiquba nabo usofa. Ngathi ngisaqhuba ebusofa ngezwa isithongwana, ngathi ngifikela isithongwana kwakuya o8:30 up to 9. Ngathi ngisafikele leso sithongwana kwaqhamuka umfana lo wazoboleka ugesi ngoba kwazoboleka ifoni ngoba kwasekucisha ugesi. Mangimnikeza ifoni ahamba okhanyisa ufuna ukukwenza. Ngithi kuyena mangabe ebuya nefoni abe eseyiphonsa la, angabe sele nginokhela ngoba uzongiphazamisa ngezwe ngithi. Wathi engakabuyi angathi sasesifikile isithongwana kumina ngoba ngathi mangabe ngizwa ukuthi hoho ngamemeza kwaba yimina umemezayo ngathi awesafa. Emveni kwalokho ngathi ngivusa ikhanda ngithi irufu ngase ngiyibuke eduzane kanje. Mangithi ngibuke irufu eduzane ngibona kuwumfanyana lo omncane ogcina ehlabe ngekhanda lapha emabhokisini, ekhala eqhwishiza imilenze kanje. Hayi ngizama ukumphuthuma lo mntwana, ngithi mangimuphuthuma ngimkhipha lapho ngangingasaboni ngoba kwakumnyama ngoba sengicala ukukhanya kwesibhakabhaka ukuthi kusho ukuthi le ndawo iyona engingaphuma kuyona ngoba uyivezile ukukhanya. Ngaphuma ngale, ngathi mangiphuma ngale ngezwa umfana omunye ekhala ethi awe baba uzongivika.
ngathi methi awe baba ngiyamemeza abantu abezwa, hhayi ukuthi babengizibile, babengezwa ngenxa yomsindo wothayela. Wathi methi we baba uzongikhipha, ngase ngitshena lo ngathi akame ecaleni ngiphuthume. Ngathi mayithi ngiyamphuthuma lo, ngaphenya izinto, ngathi ngiyasifaka isandla ngangafikela kuye. Ngazama ukukhipha izinto lezi ezi-around yena, azavele ngesingenhla. Athi mevela ngesingenhla ngithi ngiyamfukula, hhayi angafukula. Kanti ubhajwe walimala, hamba ngakukhombisa, walimala la enqanyulwana, izinto ezazisendlini, izinto eziwothayela. Hhayi-ke ngizama ngithi ngiyamdonsa ngafu, bese ngimshiya. Ngijime, ngiyovusa umakhelwane, lo waya, suke kulowa makhelwane, ngizovusa lo. Uma ngisuka lapho, ngabe sengivusa oyedwa ngala, ngaba u-3. Unemba 4 waziqhamuke, sasiwu-4 siqala. Hhayi-ke simzame-ke ukumdonsa, sizame ukumdonsa, abanye babhalansa ilitshe, kunelitshe elaliyingozi ukuthi uma lingase likhunyuke njengoba sesenze umgodi wokuthi siyofuna yena phansi, lizophinda limlimaze kanzima. Abanye babebhalansa ilitshe nje ukuthi leli tshe alinganyakazi. Hhayi-ke simkhwande kanjalo angaphumi. Ngaze ngivevezela-ke mina ngoba lalinetha, sengike ngaba manzi futhi kusho ukuthi nje ney'ngubo ngangingagqokile phela ngoba ngase ngilala. Hhayi sizame sehluleke kwaze kwathi songibona ukuthi ngeke phela manje nawe useyazama nawe ukuthi uzigumele uyahluleka. Nami hhayi sengibuye ngibuye ngathi kulokhu okunye ngathi hhayi ngeke sengiyabuyela-ke noma nginganqamuka iy'nyawo ngcono uma kusinda umphefumulo. Hhayi ngimdonse kanjalo-ke ngenkani futhi ikona-ke naloko mhlawumbe okwazi wagcina sokumlimaza onyaweni, ngimdonse ngenkani, hhayi ayaphumula. Bese ngiyabathatha-ke ngiyoboleka iy'ngubo zokugqoka kumngani owami lo ngezansi kwalapho umuntu akade ekhuluma ngephasi. Boleka iy'ngubo zokugqoka, anginikeze iy'ngubo zokugqoka. Ngesikhathi ngidonsa ngesikhathi ngidonsa benina bapha abantu. La ekhaya besiwu-5. Laba abanye bala, umama nomfana bala. Kodwa nalaba ngibatsheni nalaba futhi ababuzi ukuthi uphi umama wala ekhaya nomunye umntwana ababuzi. Nami futhi ngiyesaba ukubatshena ngoba manje ngiyabona ukuthi ngizobathena amandla uma ngabe ngithi kunabantu la abathukile. Hhayi sithi masiqeda bese ngiyabatshena ukuthi hhayi nomadoda asiphelele la ekhaya, kunabantu abawu-2 abala. Hhayi-ke umphakathi-ke kuyima ukuthi-ke nawo uzosala ukhwandeke kulungile, ngihambise laba esibhedlela. Ngahambisa laba esibhedlela, washeshe wabuya omncane ngoba kwathi akalimalanga kakhulu. Bese ngimthatha ngimisa kadadewethu lapho khona la ukuthi i-service 2. Ngiqhubeke nalo ngoba lo kwafanele awufake uphompolo ngendlela ayilimele ngayo, kwafanele awufake uphompolo aliphekhaya. Ayafike bamkonke-ke ngibuye ngo-11. Uma ngibuya ngo-11 lo omncane ukadadewethu. Uma ngibuya ngo-11 ngibuya nomkhwenyana kadadewethu ebesangeni naye bengayisi. Kuxake ukuthi kambe ngizokwenza njani, ngizolalaphi. Ungakayi ukulala ngehlihle kancane ngesikhathi lo ebambekile. Ubambeka mhlawumbe ikhathi uba kuze kushaya ubani umuntu. Kwaze washaya u-3. Ngiqale ngasikhathi ubani. Siqale ngabo-10. 10 ebusuku. Washaya u-3 intathakusa. Liyaniswa. Ngoba ngithi mina ngase ngivevezela kanje ngendlela engase ngigodole ngayo. Ugesi awukho. Ongekho yonke i-area. Umuntu onethoshi elikhulu lapho ukhona onethoshi elikhulu lapha noma sekusebenza ingqondo kuphela. Hhayi akekho. Okwasekukhanyisa amafoni, hhayi akekho. Akekho futhi kwakwamafoni omakhelwane ngoba eyami ayeyibolekile.
iyaphelela khona. Iningi into esekhona laba lana nje ngoba uyabona ngoba kunje iflow akufikile ku-flow bokunama-tiles phansi endlini phakathi bokunama-tiles akhona namanje ngoba phela iflow ayiguqulekanga kodwa akufikeki kuyona noma ngithi ngiyazabalaza ngithi ngifuna iy'nto zami hhayi angizitholi vele ngiphelela manje. Hhayi-ke uma ngibuya-ke esibhedlela ubuya nalo mfana lo mfana lo ngingakabuyi naye esibhedlela ngabuya mina ngizoshiya le ngabuya sebebakhiphile umphakathi usubakhiphile umama la nomfana sebelalishe la ngaphesheya emgwaqweni kulinde i-undertaker ngenxa yokuthi-ke nezulu lalikade kumagebhugebhu iy'moto zazingahambi kahle ngalelo suku kwake kwalinda isikhathi eside kakhulu ngaze ngakwazi ukubuya ngala esibhedlela ngifice besayikhona ngithi isikhathi lapho kwakuya ko-10 11 ngikunjalo kahle ya kuba nawe wasowukhona ngithi kwakuya ko-10 11 emveni kwaloko-ke ngabathatha-ke usizwa umfana omlungu engisebenza kuyena wabathatha wabasemoshwari e-Pinetown. Obazi bathathwa imoto omlungu? Bathathwa imoto omlungu engisebenza kuyena. Kahle hle baba uMsweli namaphoyisa engafiki ngoba ngiyakhumbula ingane efika amaphoyisa sathanda ukuphambana nawo sibanga indaba ukuthi angathatha isikhathi eside angakisuka la e-Pinetown ezala yini bewabambile impendulo engayithola bathi baningi abantu abanenkinga efanayo and iy'moto bathi ziyabashodela engingazi ukuba weqiniso kangakanani kodwa-ke kwazi kwaphoqeleka ukuthi iyona imoto le iyoshuthi yomlungu asebenza kuyena ubhodi kube iyona ithatha imizimba ihambisa e-Pinetown ngoba kwamina ngangakwazi ukuphuma eCliftoni ngoba imigwaqo wawuvalekile ngaze ngazolanda omunye umlungu esisebenza naye ngenkathi sihambisa imizimba e-Pinetown futhi kwakuyilabelungu phambili thina sibalandela ngenye imoto ngemuva kodwa amaphoyisa asisizana. Lo mlungu sekhona owathatha impilo. Yebo ngisasebenza nje. Sasebenza nje. Igama lakhe Justin Alice. Enkampanini wenzani? Senze plumbing. Wenze plumbing. Africa my continent, Africa my home. Africa the land of the Lord, the land of our ancestors. Ngeke ngathi masivula ulayini uthe uzwelo alinabo ubuzwe, ubuntu alinabo ubuzwe. Ubuntu across the world, ubuntu. Bengingazi ukuthi sizohamba sihambe sifike odabeni ekuthini. Futhi ngangikhona sisebenza ikhukhula. Bengingakazi lolu daba selifika udaba la oluthi khona abantu abayemoshwari bethathwa abelungu, bethathwa noma abantu abathize. Lolu daba belingaze lifike, kodwa namhlanje selifikile. Emva kweminyaka mhlawumbe emibili edlule isikhathi nami ngiluzwa okokuqala. Okusho ukuthini ubuntu kohlale njalo kungaphezulu kwayo yonke into. Siyabonga kubasi uJustin. Siyabonga kungathi umsebenzi wakhe weplumbing ungakhula udlondlobale futhi ube ngangentaba zonke nokhahlana. Sithe uNkulunkulu ambusise. Asambeni-ke manje. Uma esebekiwe emakhazini kwenzekalani emva? Sathi masibabeke emakhazini ngase ngizama-ke ukuthi ngenza amalungiselelo ukuthi bazofihleka kanjani. Ngabe ngihlala eMsizakane, bengihlala la phezulu. Umakhelwane omunye wakuthatha? Khona umakhelwane wami. Ubani umakhelwane asimungisho igama lakhe? Usenzo umngadi ngithi ukhona wakhe usenzo umngadi. Okay. Wangithatha umakhelwane ngahlala-ke mhlawumbe inyanga ezimbili. Mangihlala kamakhelwane ngazama ukuthola enye indawana la phezulu. Mangithola leya ndawanyana ngakha nje kusho ukuthi ngakhelwa umfowethu omunye osadlula emhlabeni ngisanda kudlula kana ukuthi angakhele u-one romana ukuthi ngikwazi ukufihla ikhanda. Sengifihla ikhanda lapho
ngithe ngisafihla ikhanda la ngoba yena umlungu lo uJustin waba nezethembiso zokuthi wafika la saxoxa naye sathi masixoxa naye waba nezethembiso zokuthi mhlambe khona angangizamela khona kodwa angizame enye indawo. Wabese-ke ukuhamba kwaleso sikhashanyana ngisuka la-ke ngiquba khona ngoba besiquba nalo mntwana sobabili lo ubehlala kulowa muzi onendishi phezulu. Lokho makhelwane. Uhlala ngoba udlala ibhola. Kukwabani lapha makhelwane? Ikambonana. Ngoba ubedlala ibhola nabafana bakhona. Ukhosha ubaba wakho. Futhi naye kumfana wathanda ukuthi angathi omngcono angayohlala le ejwayele khona. Sahlala nalo mncane. Semahlala nalo mncane ngoba wenezethembiswano uJustin ukuthi mhlambe angangenzela indawana yokukhosela. Wathi angifune enye indawo. Okay. Ngifune leyo ndawo-ke ngiyithole le kaNyusi. Mangiyithola kaNyusi bese ngibuya-ke futhi ngikhulume naye ayisengiyitholile indawo. Abesethi-ke angizokunika amandlana ukuthi-ke ukwazi ukuyikhokhela le ndawo. Bese ngikwakhela umdondolwana wamaplani. Wabese-ke nginikeza amasenti ngakhokhela umnikazi wendawo. Emveni kwaloko wese ngakhela umdondolo wamaplani. Okay. Alright. Leyo ndawo wayikhokhela? Yebo ngayikhokhela. Leyo ndawo isekhona? Yebo ngikuyona. Inalo iphepha enabhala phansi? Yebo noma sengaphinde ngibheke emabhukwini kodwa likhona. Wabekwa ngokwenduna ngobukhosi? Ngabekwa ngokwenduna. Laba khona ikesi nebhodlela? Uyaziwa emphakathini? Hayi ngiyaziwa. Masingasuka la le ndawo singafike siyibona? Singayibona siyibona. Africa My Continent? Nomakhelwane owangithengisela usekhona. Usekhona. Okay. Africa My Continent, Africa My Home. Khona incwadi eBhayibhelini ethi, akazi ukuthi kubani kodwa ikhona incwadi eseBhayibhelini ethi ngiphakamisela amehlo ami ezitabeni usizo lwami luvelaphi na usizo lwami luvela kuJehova. Khona incwadi enjalo nje. Khumbuleke thina sise-South Africa siphansi ekugcineni mawubheka icontinent siphansi ekugcineni sila ekugcineni kodwa icontinent ngendlela ephakeme ngakhona ngendlela ebanzi ngakhona ngendlela ende ngakhona ikhona incwadi ethi ngiphakamisela amehlo ami ezitabeni ukuthi noma sila eSouth Africa uma siphakamisa amehlo kanje ukhona umuntu ongabona ukhona umuntu ongathinteka ngivale lapho